Ake sizifune sizithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV. Namhlanje ke ngani zakwethu sizoqhubeka ke neepisode sofisa ukuthi abantu bangene kulezi inkundla zokuxhumana bayilalele ivideo bayiphinda phinde because nginenkinga abantu abafika ku TikTok abuza umuntu ukuthi into ethize yenzeka kanjani ubuso uyabona ukuthi lo muntu akabange sayilalela yonke iPodcast ku YouTube channel. Ngizothatha leli thuba ke ngani zakwethu ngibingelele uDumo Lwelanga. Dumo Lwelanga mfethu asikubingelele sikwemukele kulolu hlelo ake sifune sithole. Baba Mabhodla saphinde sahlangana sekunjalo siyabonga kakhulu nothando nesupport engiyithola kubantu ngibonga kakhulu nosukushilo mayelana nezinto ezenziwa abantu ngoba kunzima ngithole kanzima bakwethu abantu abazi kumanje nginenqwaba ama message engayiphendulile egcineni ngaze gcina sengathi unkululeko uyazibana kunamakhola amaningi and phezukwalokho nami nginomndeni nginabantu ekufanele ngihlala ngixhumane nabo ngibe nesikhathi nabo ngabe sengigxile efonini 24/7 lokho kuyinkinga nami fanele ngiyaluza sometimes ngengane uyayibona lonto so nokunye ke nami bamabhodla engifisa ukudlulisa abakwethu abantu abaye bangihluphe ngakho baye babuza ukuthi unkululeko uyathwalisa yini unkululeko ungajoyina kanjani Illuminati unkululeko ukuthi ngesimo sokuthi baye bathathe ngoba ngine-page ku-WhatsApp lapho ngikhulume khona izimfihlo ezithize engiye ngibona ukuthi akulula ukuthi ngikhulume kwi-media ngoba ngaze ngigcine ngilandelelwa i-system so abantu baye bethathe izinto engiyaye ngibhale lapha nezizimfihlo nezenzekayo nezimpilo eziphilwa abantu abathwele bakwethu ukubhala yami leya information ukuthi niqonde ukuthi kwenzakalani kunabantu abaphila kanje angithwalisi futhi angijoyinisi Illuminati ngoba ngajeza kakhulu angisezokukhuluma kakhulu ngoba ngumuntu ohamba indlela okukhanya uma ngisuke ngiexpose izinto ezenzeka ebubini noma kwinhlangano yobubi hayi ngoba ukuthi nami ngiyingxenye yayo akunjalo ngoba singeke ngibone baningi abantu nkululeko ngangisiza kanjani ukuthi ngijoin Illuminati ngangisiza kanjani ngijoin Satanism bakwethu anginalo information angikwenzi futhi lokho phezukwalokho injalo baba okwami ukubuyisela abantu kwimvelo ukuthi mawunenkinga ukuthi imvelo ingakuresponda ngalendlela kunikelwa kanje ilapho baba mhlambe nje uselapho ngiyafisa usuyangikhumbuza ukuthi mhlawumbe kuyichaze nale amaringe kade sigcine kwi-podcast esiphuma kuyona because imibuzo omningi bathi bamabhodla awani lamaringe agqoka onkululeko mabhodla ngabona impela nami ngathi ngifonela kwathi unkululeko ngabe nawe usukuwo yini lo mbuzo ngoba phela abantu bazi ukuthi amaringi awalumbuso bakwethu akusiwona wonke amaringi afakwa abantu enazi ukuthi inhlangano yobubi noma yobumnyama cha anginjalo bakwethu even bamabhodla emadrobheni mawuhamba uyabathola abantu beyibekela amaring bewadayisa mawuthenga lo ring bamabhodla uyifaka usho ukuthi usungaphansi kombuso wobubi noma usuyi-Illuminati noma usuyi-Satanic bamabhodla kunabantu abakhimisi ngesimo sempoqo ke yakulelizwe ukuthi mawaziwa ubhaliwe phansi kuyimpoqo ukuthi ube nering so bakwethu akusiwona wonke umuntu enazi ukuthi umefaka iring noma bonke abantu ngoba siphethe ngiyengibona kunanabaholi vele bamabandla bafaka ama-ring kuye kugcine sekuthiwa bama-Satanic cha akusibona bonke kunabaholi abafaka ama-ring ngesimo sokuthi banamakhosikazi baganile especially iring iphinde ibe uphawu lokuthi umnumzana womuzi injalo impela bamabhodla mase kuba nabantu abafaka ama-ring ngoba bewathanda bewathe even ngisho emamola yadayisa injalo impela bamabhodla siyathokoza cha ngiyabonga kakhulu mne wethu ukuthi ulicacise leliphuzu lamaringi like lasusa umkhulu umsindo lapha ezinkundleni zokuxhumana abantu bayibathi mase bebambe lento abasuke beyibambile bayitshela jonke into isihamba ngomoya obumnyama amaringi ngeke ngachaza komunye kwenye comment ku TikTok ukuthi kukhona amaringi ama-crystals ngeke ngawaphatha nama crystals kakhulu so yibo abantu kubathola abanye befaka amaringi ahlukahlukene
akusho ukuthi umuntu mefaka ama ring egcwele umunwe sekwe isatanism leyo. Siyafisa ukuthi abantu mnewethu bakwazi lokho because abantu sebekujaja ngayo yonke into. Wabonakala ufaka ama ring awu 3 awu 4 kuthiwa awusekusukile lokho. Cha, ukuhlabela phambili imnewethu ngifisa siqhubeke ngoba kunembuzo before siye ku general. Ake siqale mfethu sibheke lembuzo yabantu abasale beyibuzile ukuthi Nkululeko wawusithembisile ukuthi uzosipha amagama endlovukazi unomphetho kwazi ngokwehlukahlukana kwawo. Hey bamabhodla athente indaba enkulu. Ngiyakhumbula impela ngathi ngivala ngisho ukuthi sizoke sithinte amagama endlovukazi nomphethokazi kunozala wemvelo. Ngokwehlukahlukana kwawo. Ngoba sometime kwesinye isikhathi kuyenzeka bamabhodla uma umuntu ehulunye ohlanga nami ngihulunye ohlanga. Ngaze sigcina sibe ne debate sibanga into kanti sibanga into eyodwa kuphela kuhluka amagama. Kunjalo. Lokho kubalekile nokuthi sibe nolwazi ukuthi okay amagama lesidanga noma ke bamabhodla angawabhalanga wonke ngisimo sobuningi bawo. Kodwa nje singaqala ngelokuqala engilibhalile indlovukazi eyadume ngalo kakhulu kulamazwe angenhla koGhana naku Nigeria. Idume ngelika Nana Buluki. Nana Buluki. Indlovukazi nomphethokazi. Yes. Idume ngelika Nana Buluki. Kulamazwe angenhla. Yebo, kakhulu lona gama lisetshenziswayo kakhulu. Liphinde lisetshenziswe elinye futhi edume ngalo kulawa amazwe angenhla. Nabamhlophe baye besebenzise lelika Queen Mojaji. Oh, Queen Mojaji. Bathi Mojaji. Yes. Abamhlophe. Laba abacindezeli bethu. Abagcini ke thina ke la kwelakithi kwelikamthani yakwaZulu sinamagama amabili. Endlovukazi. Yes. Unomphethokazi. Yes. Elidume kakhulu nelaziwa kakhulu ama-Afrika likaNomkhubulwane. LaNomkhubulwane. Sikhuluma ngomuntu oyedwa. Sewumuntu oyedwa. So abantu bangadideki ukuthi ubani Nomkhubulwane, ubani unomphethokazi, umuntu oyedwa, unamagama amaningi and sizinhlanga ezahlukahlukene. AmaSuthu nje bamabhodle kaMushweshwe zithi uncweti. Nomphethokazi. Oh, kuya ngohlanga nohlanga. Bathi uncweti bona. Lena Eastern Cape ngeke ngathola ukuthi ngoba nami ngeke ngabuza futhi nabanye abantu ngathinta insizwa yase Eastern Cape bathi bona bambiza ngoNtu. uNtu. Yes. Madoda. Bathi uNtu. Yes. Khumbula singabantu. Yes. Sinzalo kaNomkhubulwane. Hloko sangelinye ilanga. Khumbula uNomkhubulwane unozala welanga. Zingane zelanga. Hloko sangelinye ilanga zingane zelanga ndlela njani ngoba phela lilapha phezulu. Yes. Hloko sangelinye ilanga. Ama-Ashte bamabhodla ambiza ngo-Izabhabhiloti uNomkhubulwane. Ama-Ashte. Ama-Samariem aphinda ambize ngo-Uthu uNomkhubulwane. Mase kuthi ama-Greek ambize ngo-Apollo uNomkhubulwane. Mase kuthi abase eMiami bambiza ngo-Ichak. Yebo, uNomkhubulwane. Umuntu oyedwa njalo. Bamabhodla. Ngomunye ngathi unozala welanga nenyanga haya kusiyena uNomkhubulwane uNana Buluki. No, umuntu oyedwa kuhluka amagama. Mase ke sizivala nje amaRoma ambiza ngoLipa uNomkhubulwane. Aphinde athi uDayena. Yebo. Amagama lawa kaNomkhubulwane wonke okuyindlovukazi nomphethokazi senzela ukuthi abantu bangadideki ngoba sekuye kube nokudideka kwabantu ukuthi nomphethokazi kubuye kuthiwa uNomkhubulwane no umuntu oyedwa unamagama amaningi njengoba sihlukene ngokweinhlanga. Ngiphinde ngamabomi ngidle kwezinye izidalwa ezintathu nje ngicela nje ukuthi ngiyibale bamabhodla okuSodom. Lena ke eKhemet esiyazi ukuthi iGibhithe basebenzisa kakhulu igama elithi uInki. Yes. Babuye futhi amaSamariem wona buya ambize ngoCronas. uSodom. Sewumuntu oyedwa lo. Ngesimo sokudlula ngifuna ukwabala wonke siphinde sibe nesidalwa ekuthiwa Heferistas. Siphinde sibe uNipa. Ngaphambanisa uLipa noNipa. Abantu abahlukene laba. uLipa uNomkhubulwane. uNipa esinye isidalwa. Siphinde sibizwe ngoVenus. Lesi sidalwa bamabhodla awungibuzi ngalo sibizwa ngoba kula kithi. Sibizwa ngoba Umlenze munye.
Oh umlenzemo. Yebo bamabhodla lo ekunama footprint akhe agcwele endaweni eziningi nakompange natholakala. Ama footprint kaMlenzemo. Injalo impela mase ngizwa kwinkosazana enkulu okuyimuni usozwaphi inkosazana enkulu inkosazana ethi uma iphumile ivele nje kuyinyanga yabonke iningi labantu besifazane bayagula bayisikhathi oh ya ngoba futhi isikhathi senkosazana enkulu okusozwaphi in the moon inkosazana enkulu iphinde bamabhodla ibe yithonga futhi ake sakhuluma ngamathonga iphinde ibe yithonga lokwelapha njengoba sinabelaphi nje emhlabeni sikhuluma ngabelaphi bangempela bamabhodla abalapha into yangempela hayi into okudlala babe khona nasendulo masikhuluma ngososobala abantu abenza izinto zenzeke nohoto sethu babe mbathwe umoya kasozwaphi inyanga demoni inkosazana enkulu ngoba iyithongo lokwelapha ephinde futhi ingibulele ukuthi isifo esithile singalashwa kanjani uma umuntu ephethwe isifo esithile silashwa kanjani nanokuthi isifo esithile sidalwe yini kusebenza umoya kasozwaphi bamabhodla adlulele phambili. Hayi siyathokoza kakhulu mne wethu ukuthi usicacisele namhlanje ngoba baningi abantu abaloke besibuza ukuthi ubani unanabuloki utholithe omunye useyaphinda futhi ubalo nomphethokazi indlovukazi aphinda abalo nanabuloki so ngiye ngakunothisa kakhulu lokho namhlanje ke sifundile ukuthi umuntu oyedwa umama unomphethokazi nomama unomkhubulwane njalo so kudepend ukuthi wena mhlambe mawuhlala kulelozwe ohlala kulona uyabona umbiza ngalipi igama sobe usuchaza ukuthi unanabuluke kulamazwe angene masiqhubeka ke lapha mfoka Sodoma udumo lwelanga sifisa ukwazi lapha mfowethu ukuthi kunento eshaya abantu abaningi etrendayo enkundleni zokuxhumana ukuthi laba bakama ngezandla bahamba baze bayo lenda khona kumama unomphethokazi lapha naku the moon yes usozwaphi yes bahamba bafike bayolenda lapha nakusozwaphi ngakuba iqiniso enilela ukuthi khona umuntu wakwafika lapha nakuyimuni wafika walenda khona baba mabhodla wayithinta lo ndaba ngoba ithe uma iqala ukwenzeka lento bangithinta abantu abaningi bathi hey phela isidalwa lesi esikhulu akusiyinto nje ewumhlobisa ngabe kuzokwenzakalani kuleko ikhona ngempela bayaya ngempela njengomuntu olala aphuma emzimbeni alandelela izinto ezenziwa abamhlophe bamabhodla bengahlala kanjani engayilandeleli indaba enkulu kangaka kwakhulunywa bamabhodla ukuthi kunamadolobha akhiwayo lapha kodwa ngokuphuma emzimbeni angificanga idolobha in the moon yes nakho nje insukwini kade kutrenda kuthiwa irocket isukile ihambe nabantu irocket le machine yabo biza ngama recorder oh ya imachine lesi angificanga lutho bamabhodla kanti baphi labantu abanyukile bakwimuni ngicela ukusho nje lokho ngingesabi njengomuntu ophumayo emzimbeni angificanga lutho bamabhodla kwemuni angificanga lutho kwemuni njengoba kuthiwa kunabantu abaphumile baye kwimuni phezukwalodo kuthiwa kunamadolobha akhiwayo kuyimuni angificanga lutho kwaphela lento sengiyakwazi ukuyilawula nokuyicontrol ngifune ulwazi astral projection omunye uzoyibuza ukuthi unkululeko uya kanjani in the moon yebo amabhodla khona into abantu abangayazi yonke lento esiyibuka la ikuwe imvelo iphila kuwe bamabhodla inkanyezi yonke lonto iphila kuwe labantu abaphumayo emzimbeni njenganathi nabanye mhlamba bangakabi nalo ulwazi uma ispirit sakho siphumile sisuke sikuwe ngaphakathi emqondweni wakho ngoba yonke lento ikuwe ngaphakathi cha ngangezwe impela ukukhuluma ngendaba ukuthi umuntu mekushaya ngempama kuqhanisa inkanyezi ephila kuwe lento yonke bamabhodla imvelo kaMenzi ikuwe awukho wena kwimvelo imvelo ikuwe ingakujulile lento ngeke uyizwe lenkulumo mawungenalo umoya kaRa dabala ngelinye ilanga ukuthi ubani uRa kushuthi labantu abathi bahamba bayolenda kwimuni usozwaphi into engekho ngingakusho ngisabi into engekho
pho yonke lento esibona lapha bayenza kanjani labantu kade baqala ngetechnology ukuyenza lento iAI bengakaphuma emhlabeni ingakasakazeki umhlaba wonke ingakabi khona yes so bamabhodla yonke le yanto ngibonile ukuthi mina oyenziwa ngecomputer khumbula isystem ilawulwa yibona imidi labulwa yibona yini engabahlula ukwenza live benze ali ngecomputer kube sengathi balapha in the moon and lento bamabhodla noma usuhlala usebenzisa umqondo wakho ujula uyayibona lento mayinyuka ukuthi hamba icheck imuni le phezulu ichekiswa yini mayisilapha phezulu hayi bafowethu angimusa ukuganga ngabantu bakithi abantu bakithi abasebenzisa umqondo kushuthi sishawe ngemfa iphindiwe kakhulu yo ihlala ishawa vele cha siyabonga mne wethu ukusichazela mfethu engicabanga ukuthi nabantu ababukayo bazo understand namhlanje ukuthi izinto abayibuka kakhulu kakhulukazi komabona kude nala kuma movie sometimes ezinye zezinto ziyihaba ezinye ziyiqiniso unjani impela so bazofunda ke namhlanje ukuthi yonke lento abayibuka lapha kusozwaphi ukuthi khona abantu abahamba nje khona bayichachazela into engekho ngangezwe ngomunye umnewethu echaza ukuthi ezinye zezinto enjalo izinto ezenzeka kuyona le planet esikuyona bathola indawo ezogwadule labezokwazi ukuthi bashuthe khona bese beyithatha lento bayenza imovie ngamanye amazwi angifuni sigcile kakhulu ngoba usuyichazile ngifuna sihlabele imigama mhlawumbe ukuthi ungakwazi usichazela ngama Anunnaki namhlanje njengomuntu owazi ama secret ithini indaba yama Anunnaki kanye nama pyramids because khona abantu abalo bethi siphindaphinda into eyodwa kanti sisuka la suka khona sifuna ukucacisela kunabantu abasuke bebuza ithini indaba yama Anunnaki kanye nama pyramids bamabhodla vela abantu kufanele bethi siphinde into eyodwa empeleni dikhuluma ngento eyodwa kodwa akusefani yes ngoba sayathatha ama Anunnaki ukuthi iwona afica abantu besifazana yes namhlanje sizothinta indaba yama Anunnaki ukuthi ithini indaba yayo yes lezi ayidalwa bamabhodla zinendawo zinomhlaba wazo ophila kuzo ukuthatha apha inkululeko lokho njengomuntu olalayo ashidumbu atravel indawo baba umabhodla umhlaba ophila ama Anunnaki useqopheleni eliphezulu ngendlela eyisimanga sokuthi ngeke uzuqhathanise lo mhlaba nezinto ezenzekala kulo mhlaba wamabhodla kunama pyramid egolide aneminyango e1000 leminyango e1000 ine information ejule ngaphezulu kokucabanga komuntu ulwazi bamabhodla lipheli ngingalilinganisa ngithi lingangamanzi olwandle iningi information abantu abangayazi ingakho bamabhodla ngaze ngagcina sengivula nepage ngoba kune information engelula ukuthi ngiyikhiphe kanje ngoba ngagcina sengize ngilandelele iinformation bamabhodla noma ulwazi alugcini luningi ezweni lama Anunnaki ama pyramid akhona amagolide amanzi akhona nedayimana yakhazimula baba mabhodla khumbula ukuthi lezi idalwa zafika kulelizwe zayizofuna igolide indaba inegolide yonke into yakhona ubukhazikhazi baba mabhodla laphana kunamagoda awu500 engaziwa ngawo la emhlabeni and mangithola ngizama ukulandela ngathola ukuthi akubhale lutho ngawo umlando wawa waziwa 500 lama goda zangaphezulu kwawo ama Anunnaki made ngendlela eyisimanga sokuthi lawa ama godas bamabhodla made ngeke ngize ngiwalinganise ngoba uma uwabuka awuwaboni ukuthi agcinaphi kweplanet yawo ahlala emhlabeni uyigolide une information eningi kakhulu efihliwe emayelana nempilo bamabhodla nokuphila imvelo bamabhodla inezimfihlo ngendlela eyisimanga kubalekile ukuthi usebenzise umqondo wakho ke sayikhuluma naye bamabhodla uthi ya sometimes akudingi ukuthi uyihluphe uthi ufuna ihlo lakho livuleke ihlo lakho lingavuleka ngokuthi usebenzise umqondo wakho ukuhlala phansi uhlazi izinto ubuka impilo nendlela okwenzeka ngayo izinto bamabhodla angabhala epage lami ukuthi ayikho into engekho ayikho into engekho bamabhodla aphansi somthunzi welanga injalo bamabhodla ingesimo sokuthi mawuthi ayikho lento ingesimo sokuthi awukakayiboni noma ukakambulelwa ngayo
ezinye izinto ziyaba ngekho baba mabhodla kodwa zisuke ithathelwe entweni ekhona mase ijikwa ufana nestory sika Jesu angithi real name yakhe uYeshua elinye igama lakhe uHero abanye abakwazi lokho leli lika Yeshua igama lakhe lomsebenzi wakamoya wayombathisiwe ireal name yakhe uHero injalo baba mabhodla siyathokoza mfethu sithokoza kakhulu ekutheni uqhubeka kuloku usicathazela ngoba kunabantu abaningi ababuye baduke la ngaphandle ekuthenini awunase niphinda into eyodwa cha sisuke sifuna ukusuka la esasigcine khona wonke umuntu eclear siyaphambili njengoba namhlanje nje ngizoke ngiphinde ngibuze nje kancane sidlula lapho emne wethu kule ndaba yempi yangala eIran kanye neIsrael including iUS ukuthi kahle mawuyicheck emkhathini le ndaba yalempi mhlasimpe isho ukuthini le nto yo bamabhodla uyazi emhlabeni kudlaliwa kakhulu ngabantu bakithi kunezinto esiye sizibuke sitshela ukuthi njengoba sizibuke into kanti khona okunye ngale okufihla ke esingaziyo impela lapha ayikho ngomnotho noma ngooil noma ngamadili mase sikhuluma iqiniso bamabhodla kunombuso omubi okuthiwa iFreemason noma iIlluminati lo mbusi wona bamabhodla odala kube nechaos emhlabeni kube nokuvungavunga amakwabantu kube nokuchitheka kwegazi kwenzeke yonke into bamabhodla impi ephakathi kweUnited of America neIran ayikho ngooil noma ngomnotho noma ngamadili kodwa noma nabanye sebekuvezile kodwa nami sengisale sengikucacisa ukuthi injalo imayilana ama-files ayimfihlo awu 5 million iIran isiwavezile awu 3.5 million mangithi mayilana nama-file awani lama-file awenkohlakala eseqopheleni eliphezulu enyanyeka ngendlela eyisimanga imikhuba eseqopheleni eliphezulu eyenzeka eWhite House mningi imikhuba eyenzeka lapha so lokho esikubonayo akona ngesimo sokuthi lo owenza yonke lenkohlakalo useyabona ukuthi laba sebefuna ukumdayisa baveze ama-secret akhe ngoba bananama tape akhe wayesebona ukuthi akakhweze le chaos kwase create wasengathi phambi kwabantu imayilana namadili athile noma nomnotho ayinjalo leyo nto inama secret enzeka ku government ngoba phela impela abantu bayasho impela bathi hayi impi kaOil kanti kukhona okungale bamabhodla imayilana nama secret enzeka ku government nama-billionaire aseqopheleni eliphezulu ahlangene no-president izikhulu zomhlaba mayilana nenkohlakalo lempi manje ngesimo sokuthi ukuze ingaphumi emhlabeni ingazeki makube nempi thina ngoba sazi lutho sobuka ukuthi kuyaliwa kuba nguOil noma umnotho noma amadili athile kanti anjalo lento bamabhodla ishawa ngomqondo lapha government bamabhodla mningi imikhuba eseqopheleni eliphezulu eyenzekayo naku entertainment nje ama-actor not wonke ama-actor abaculi not bonke kodwa ikhona lelo secret leyo ngcosana enemfihlo ethize mayelana nenkolo ekuthiwa iIlluminati engangathi ngiveze kani bamabhodla ngoba lokho kufanele ngikusho akusiyo inkolo yobumnyama leya inkolo yobubi finish kuphela izinto bazenza ngobumnyama hayi ngoba kuyinkolo yobumnyama ubumnyama budala bungoba kamenzi ubumnyama kahle not Lucifer ngoba yonke into iqala emnyameni yebo so basebenzisa ubumnyama ngoba bayazi abeze ukubonakala namhlanje sekuthiwa inkolo yobumnyama ubumnyama namhlanje sebungathi buyinto embi kushuthi phela masiqhubeka sigqugquzela leyo nto kushuthi ngamanye amazwi sithi
uma silele kusuke kunobusathane emehlweni ethu kunjalo futhi ngabe sisho njalo phela no kumele sibheke nezinye izinto esizikhulumayo ngoba amabhodle khona izinto esiziphimisa ngomlomo wethu egcine zisiqhatha nemvelo lokho kumele singakufihli ngoba izwi liyadala injalo bamabhodle ingakho ngeke ngisho ngithi mina imost yabantu abahluphekayo kakhulu sike sikhulume lento khona umfowethu esike sane conversation naye Sozigidi sikhuluma lento ukuthi yonke into ikuwe ngaphakathi njalo into ikhipha ngomlomo wakho iyona nto leyo ezobiyela wena ugcine uboshwe into zakho ngizama ukufaza lento ishoyo mfowethu ukuthi fanele siqaphele izinto esikhipha ngomlomo wethu ya ngiyabonga nje ukuthi uyicacise le ndaba yalempi mfowethu isikhathaza abantu abaningi kodwa ke emehlweni abantu ibukeke ngazuthi kubangwa lento kaoil so mhlasimbe ke kuzothi ukukhanya kancane light kwabaningi because khona izinto ezithi mazenzeka sizibuke as it is kanti azinjengoba sizibuka ingakho siye sithi impilo ayiyona lento esicabanga ukuthi iyona ya masihlabela phambili mfoka Dumolwelanga sifisa ukwazi ukuthi iziphi izinto abantu abangazenza for uqaphela lolu limi labo ngoba ulimi liyadala yonke into ikhipha ngomlomo ilento oyibona ngamehlo ekugcineni so futhi ke mhlambe moving forward yabona iziphi izinto ababezenza abantu ukuthi bakwazi ukuphila isikhathi eside njoba thina sesiphila isikhathi esifishane namhlanje ngesimo bamabhodla sempilo nama system esangena ngaphansi kwayo siye sakhuluma kakhulu kaningi nengana ngendaba okudla ukuthi indaba ilapho nanokuthi sekunamagama esiwasebenzisayo siwakhipha ngomlomo wethu laba abantu basendulo bebengawasebenzisi kunokudla esikudlayo abantu basendulo ebebengakudli bamabhodla abantu basendulo bephila isikhathi eside ngesimo sokuthi bebedla ukudla okukhuliswe umveli kuqala okuyilanga kwakwabantu besifazana bedla ukudla okukhuliswe ilanga umveli kuqala babe nesikhumba esihle esingafani nesethu babephila isikhathi eside babekwazi nokukhiqizana bodwa without ngaphandle kumuntu wesilisa thina namhlanje akusenzeki lokho siyashesha nokuthi siguge umuntu sebukeke mdala kodwa mawuthi ubheka iminyaka yakhe hayibo usemncane lo muntu ingesimo sokudla esikudlayo no poison abangena emzimbeni yethu and number 2 nokunye nezinto esizikhuluma ngomlomo wethu ziyasilimaza kakhulu ngoba khumbula ngathi kade sithi yonke into ekhona imvelo iphila kumuntu imvelo yenza lento oyicabangayo ngomqondo wakho noyikhipha ngomlomo wakho ayikho into enhle bamabhodla njengokuthi umuntu njalo uhlala ucabanga izinto ezinhle ngomqondo wakho noba nomqondo bamabhodla nawo unawo umthelelo ekutheni impilo zethu zingahambi ngalendlela esifisa sihambe ngayo ngesimo sokuthi sihlale sicabanga izinto ezimbi sihlale sicabanga ukuthi sithakathwa uba awuke siphume kulowo mqondo sike sicabanga izinto ezinhle zodwa ngemqondo yethu sike sicabanga izinto ezihlambulukile sike sicabanga izinto ezinhle siye ukucabangela abanye abantu izinto ezimbi siphinde sigade izinto esizikhipha ngemlomo yethu ngoba umlomo uyadala ngesikhathi ucabanga something embi imvelo okuyilanga inyanga izinkanyezi zidonsa leyo nto ecabanga zicreate zibuyise kuwe injengoba injalo uzothini futhi mase kwenzeka wena uyahlupheka awazi wawonene emhlabeni kushuthi wawudalela ukuhlupheka angithi lento njengoba uyikhipha ngomlomo wakho imvelo iyacreate futhi iyaphinda futhi yabuya izokushaya ingakho uyohlala ukhala njalo ukuthi izinto zakho ayihambi kahle kuhle umuntu uhlala ucabanga izinto ezinhle njalo nokujabulela omunye umuntu uma ephumelele noma izinto zimhambela kahle ungakufisi kodwa ukuba uye kodwa kuhle ukujabulela omunye umuntu izinto mazihamba kahle imvelo iyadonsa yonke into oyicabangayo iphindisa kuwe ngoba mawumonozela omunye umuntu ngezinto anazo njengoba unomona nje uyohlala unomona njalo ayikho into enhle bamabhodla njengokuthi ufisela omunye umuntu into enhle
sizame ngayo yonke indlela ukukhuculula imiqondo yethu. Enye into bamabhodla ezilimaza kakhulu, angikusho lokho. Imedia bamabhodla. Ziningi izinto esizibuka ku TikTok esihlangabezana na. Media platform. Sengibuka nokuthi izingazi zogonywa kanjani lento. Ngoba bamabhodla mawubona umuntu wesifazane enqunu engagqokile, iyahlala lento ekhanda lakhe iyakheka. Egcineni ufuna ukukhiqiza izinto ezinhle ngomqondo wakho. So uyalimala. Siyalimala. And nayo yinhle yimbi. Yinhle yimbi ngayibeka kanjalo ngoba sihlangana nayo yonke nazo zonke izinto ezingahlambulukile efonini. Lezi zinto ziyahlala emqondweni ziyakheka emqondweni. And kubalulekile bamabhoy kanti kubalulekile ukuthi sihlala sihlanze imiqondo yethu. And kubalulekile kwesinye isikhathi ukuthi ukube wedwa nje. Ukungahlali namuntu. Uke nje ifoni uyibeke nje. Ukucabange izinto ezinhle. Ucabange nobuhle bemvelo, ukucabanga ujula uhlazi izinto. Kuhle ukuthi umuntu umqondo usebenzise. Ezintweni ezinhle. Ungasebenzisi umqondo wakhe ezintweni ezimbi. Ngoba na umqondo bamabhodla uyakhathala. Uhamba ukhathala njalo ukhiqiza ububi emqondweni wakho. Yonke lento ibuye izoshaya wena. Ubumqondo ubaluleke ngendlela eyisimanga. Ngoba uconnecta kuyo yonke into ekhona, ngibala imfula, intaba, ilanga, inyanga, izinkanyezi nakho konke. Ijule ngendlela eyisimanga. Ubumuntu uconnecta nayo yonke imvelo. Ngoba ikuyena imvelo. Even ngisho umzimba uqobo. Umuntu mayisehamba emhlabeni bamabhodla, kuvaleka zonke izimbobo eyikhona emzimbeni wakhe. Mase kuphuma ukushisa. Oh yeah. Okusemzimbeni wakhe. Lokhu kushisa kuphuma kuyapi? Kubuyela kumnikazi wakho. Ukuyilanga. Njoba umvelo iqala ekhanyisile nje uyacharge. Ucharge kuba amabhodla la ephongweni. Okunotice ilanga lihlaba kakhulu la. Liyacharge. Umuntu ugesi. Yingakho bamabhodla uzothi noma uyihlalele wedwa. Uzwa nginento edumayo la endlebeni. Engathi insini. Cha lento edumayo yini ngempela kanti no ugesi lo gesi okade uchargewa inkosi umvelo iqala ukuyilanga ewufaka kuwe uyaqala uyasebenza ngaphakathi kuwe umuntu unomlilo yingakho noma kuthiwa ngabanda kanjani mawuqala ugijima uyithola usujuluka ngoba lo mlilo uyasebenza ngaphakathi usushisa and uyakwazi ke futhi nokucleana ukhipha izinto ezingekho right emzimbeni uyikhipha ngani ngomjuluko Ngakho nokujima ngihlala ngiphase ukuthi kubalekile nokuthi umuntu nje ajime exercise ngoba nomzimba ukhipha ukuthi ungakudingi yeba amabhodla nokudla kuyinkinga ukudla njalo bamabhodla yeah akuyona into enhle ukudla kancane uyadla wena kancane uyadla umuntu unomshini ngaphakathi ogayayo ingakho thina sasidalelwe ukudla okuqhamuka phansi okuthambile okusheshayo ukuthi mase kungenile kusheshe kwenze njani kucreateke ngaphakathi yes namhlanje kunzima ngoba even ukudla esikudlayo kunama chemical kufike kuyalimaza ngaphakathi lama chemical awami indawonye yagijima ngemithambo yes ahambe ngemithambo asinene sidalela izifo ingakho sheshe sifa ingakho sheshe sigula umuntu emncane usiyagula umuntu una 60 thusi yagula une TB unani abantu bebefika ku 200 bamabhodla namhlanje kusenzeke sekukancane nomuntu bamabhodla yabheka njengamanje abantu abaku 200 mawuthi ya notice izalukwazi ezindala ezabamba impilo yasendulo ezihlala ezazi ukuthi ekseni mele ivuke ziye emasimini yizo namhlanje eyisela and nazo njoba ihamba angazi ngezelo bamabhodla ukuthi kuyophelela laphi ngoba iyesilimaza kakhulu imedia bamabhodla yazi izinto ezenzeka emhlabeni and intsha yakithi eningi ayazi nokuthi kwenzakalani ayinandaba ifocus ekuthini dance icule nani ayihluphi ngokufuna ulwazi iqonde ngoba njoba nibadala nikhona phambi kwethu niyahamba kuzokwenzakalani mase nihambile njoba konakele kumanje nikhuza ningabazali ukuthi hayibo bantwana bethu kukuthi kodwa ke asinandaba nalokho
and nazi izitha zethu zisigubuzele. Yeah, mhlambe masiqhubekela phambili ngiyangifisa singabashiyi abalaleli mfowethu noma abalandeli ababuza imibuzo ethize. Siphinde sintshontshe esikhathini sethu ukuthi sibakhanyisele. Kunomfowethu ke kwangi inboxa lapha nekuthiwa uMageba. Bebuza ke uthi ke kumina mengibhalela baba Mabhodla unjani ngiyaphila ukhuluma nobaba umbuyisa benginesicelo kuwe njengoba uthe egroupini kusasa uzobe unodumo lwelanga. Bengicela uke usicelele kudumo lwelanga njengomuntu oxhumana nomama unomphethokazi ukuthi ngeke yini akwazi noma ngeke yini sakwazi ukuthi kube nendlela yethu yokudumisa noma ukuthandaza kumenzi wezinto zonke ongaziwa ezofaka umama unomphethokazi ilanga nenyanga kungabi ile yaseBhayibhelini kaJesu noAbraham. Bengifisa mangabe kungakhonakala asenzele yona nathi sibe nendlela yethu yokuthandaza noma ukudumisa kumdali wezinto zonke. Ngiyabonga ngithi angiyifundi njengoba injalo. Mhlawumbe ungaphendula uthini kule comment yalomfowethu. Mabhodla umbuzo onzima lona nojule ngendlela isimanga. Khumbule sizingane kodwa ke siyabonga ngoba uNkulunkulu uyasimbulela nathi sidine sibone ukuthi lahlekuwe ngempela. Yes. Baba Mabhodla sinedalwa eziningi ezihlukahlukene. Baba Mabhodla njoba lezi idalwa zihlukahlukene zinesikhathi sazo. Yes. Ezibizwa ngazo. Azibizwa noma nini. Lokhu kubalekile. Yeah. Sazi ukuthi makuyisikhathi esithile sibiza siphi isidalwa. Makuyisikhathi esithile isikhathi esikaba manje. Nangu umveli iqala. Uyahamba manje. Siyavelilisa manje. Ulibhekise south manje. Southern hemisphere. Yes. Okusho ukuthi manje kuza siphi isidalwa njengamanje. Siqalile nosozwapho uyabonakala manje. Yeah. Ngena yena manje indodana yahlehla manje ibheke ngalena manje. Hayi bafowethu angifuna ungasho inhle imvelo kaMenzi kwako konke. Yithi nje esancishwa amehlo ukubona ubuhle bukaMenzi kwako konke ogama lakhe lingaziwa. Yes. Baba Mabhodla njengoba besisesikhathini sikamveli iqala. Yes. Bekuyisikhathi sokuthi sidumise yena sibize yena. Khumbula endulo kwakuthi umveli iqala uma sezosithela. Kwakuye kuphunywe kube umndeni. Elokuyibeka nje ukuthi kwakwenziwa njani. Kwakuye kuphunywe kube umndeni. Kuhlanganwe umama nobaba nabazukulu konke. Mase beya and laba bantu futhi bangalesa sikhathi bebengakudla ukudla lokhu okudisconnecta nemvelo. Babedla ukudla oqhamuka emhlabathini. Ingakho imvelo ayishithi ba respond. Kwakuthi umveli iqala uma sezosithela bakhulume naye. Yeah. Bacele yonke into abayifisa ukuthi ilo ntunja yabo amasimabo makathele. Becela ukudla, becela ukuvikeleka, becele nempilo. Uma umveli iqala esezosithela ngamanye amazwi lezo wase kuyizikhathi zantambama. Kuhlanganwe kuumndeni ebese yasithela umveli iqala bekhuluma naye asithele kuthi ekseni. Yes. Mase zophuma khumbula ke izalukwazi ke beyishesha ukuvuka namanje izalukwazi eziningi ivuka ekseni lingapho. Yebo kuphuka zona izalukwazi zithi ingane mase kuvuthwa ingane sekuyisikhathi sokuthi umveli iqala aphume. Athi uma ephuma mase kuyahalaliswa kubongwe baba Mabhodla ngoba basuke and babe connecta nemvelo and babazi bene show bene guaranteed ukuthi njengoba sicelile uzobuya nazi impuyo izokwanda egcekeni. Amasima azothela ngendlela eyisimanga. Baba Mabhodla kuhalaliswe. Yes. Kwakuba lento babenza njalo baba Mabhodla ngalolu suku esilazi ngokuthi Sunny day. Lela balisebenzisa ngokuthi isonto. Yes. Yayenziwa njalo Sunny day. Yeah. Baba Mabhodla. Joba kusondela usozwaphi. Kanjalo
sekufanele umkhuleko ubheke kusozwaphi manje. Kwakumenyeza usozwaphi inkosazana enkulu yayimenyeza ibhanqo nomkhubulwane unina. Le mthandazo ihamba ngekhathi ukuthi lokhu umvele iqala manje useyavalelisa. Siyavalelisa so manje umuntu esekufanele sikhuleke kuyena manje usozwaphi. Yebo usozwaphi. Nakhona futhi mayisephumile inkosazana yasezulwini ihlobisile ikhanya ikhanya somvele iqale ngalena ikhazimula wena wabona ithoshi. Kwakunjalo futhi kuhlangana umndeni. Andike babe nenhlanhla ngalesa sikhathi ngoba indlovukazi nomkhubulwane babeyibona ngamehlo. Ithwele inkuni lapha. Isho ukuthi isikhathi ke manje ukuthi intombi nomama bahambe beyothela. Yeah, izinja iphume ishaya umkhulungwane umhlaba wonke. Kuphuma izilwane emanzini. Iyinhle le yanto baba Mabhola. Hey ungazi ukuthi sixoxe inganekwane namhlanje njobe ingasenzeki kwafika isitha. Kwafika isitha baba Mabhola. Kudunyiswa and ngalesa sikhathi ke bona kumusozwaphi babe bemthamele bebasa umlilo kushawa ingoma. Khona kunonyesi. Yebo, ebusuku kuhlatshelelwa kumnandi kuhlangenwe as a family. Ngiyakhumbula nampela besenze njalo. Kosiwe inyama. Kumnandi nje baba Mabhola. Kuze kushaya isikhathi sokuthi kuhanjwe kuyolala. Yayinhle le yanto baba Mabhola. Yes. Mase kuyisikhathi sokulima usozwaphi aphume. Yabona abamhlophe basebenzisa lesi sithombe sodwa. Lese belethe umntwana ephethe nenkuni. Khona izithombe ezingekho ezafihlwa. Oh yeah. Why nokuvela futhi ephethe igeja. Yeah. Umntwana engambelethile ehamba naye emlandela ngemumva. Ukuthi sekuyisikhathi ukuthi kuyolinywa manje. Ya ngiyakhumbula ngoba khona la ngeke ngibone khona futhi ethwele inkuni ethethe umntwana elandelwa yinja futhi. Yebo, bamabhola. Khona ezinye engekho ephethe igeja. Ngaleso sikhathi amakhosikazi ayilima kwazi ukuthi isikhathi manje sokuthi kulinywe. Engagcini futhi la igejeni. Wayiphinda vele ephethe igula. Lesi sigubhu esikhulu. Yes. Esasetshenziswa endulo kwakhiwa ngasamanje. Ukuse wesikhathi ukuthi intombi manje kumele iphume ziyofuna amanzi. Ayisenzeki yonke le nto ngoba kwafika umubi phakathi kwethu wanqamula le connection yobungcwele. Ingakho engasabona. Eyayiphakathi kwethu. Size sama alkebudle. Ingakho engasabonakali manje. Akasabonakala. Bakhandela nomlando. Engelona iqiniso. Athi watheza ngesonto besho lokho nalokho. Yeah. Imvelo kaMenzi iyinhle. Ngamamazi ngizama ukucacisela ababuza ukuthi bekwenziwa njani. Yes. Ngalesa sikhathi. Yiphi indlela bekwenziwa ngayo. Uma futhi isikhathi imvula ingasani. Yeah. Kwakuhlangana intombi. Yeah. Kwakuhanjwa kwangavele bamabhodla kuhlangana intombi nje kuthathwa negitshole kuyiwe entabeni. Kwakuhlangana intombi. Kuhlangane nomama kuyokhulekwe induneni. Yeah. Kuyiwe emakhosini. Imvume iphume emakhosini ukuthi sesicela ukuyokhulekela imvula. Ithi inkosi kulungile. Amakhosazana ahambe nesibusiso senkosi yesizwe. Leyo nto ayibaleke namhlanje amakhosi asethathwa njengento engelutho nje. Asethatha njengabantu kazana nje. Yo. Namhlanje maqhamuka inkosi khumule ngithi isigqoko nje asena ndaba. Inkosi asayazi nokuthi yini inkosi yesizwe bamabhodla into ebaleke kabi. Ayikho into enhle njengokubaluleka kwamakhosi ethu asiphethe njengamanje. Ngaphandle kokuthi mhlawumbe uyamazi ukhule naye no useyinkosi usekwelinye izinga. Kumele umhloniphe. Namhlanje amakhosi asethathiswa kwento engenathing. Engelutho kanti yayihlonishwa yayinto enkulu inkosi kulelizwe lakithi. Afrika yonke bamabhodla yayinto enkulu inkosi. Namhlanje nje obesiyinto engelutho. Ngoba kwawona amakhosi ay connected nezidalwa zamoya. Yeah. Kakhulu bamabhodla. Lento ubukhosi ayihamba ibanga elincane, ihamba ibanga elithi. Ithulile nayo ngokwayo. Baba mabhodla. Inkosi ikhipha isibusiso. Umakhosazana azohamba entabeni. Eyocelela isizwe imvula. Ephelezelwa omama babehlola intombi. Omama benani insimu ya indlovukazi nomphethukazi edume ngelika nomkhubulwane. Labe olima khona. Injalo bamabhodla. Kuhanjwe and uma kunenkosazane noma kunentombi engasaphelele kwacaca lapha entabeni. Yeah. Kwakubanzima. Imvele eyihlungela.
kwakubanzima izintombi zisho ukuthi khona umuntu oyinkinga la khona umuntu ongafanele ukuba kulomkhosi afuna azathola ahanjiswe kubo ukuthi hayi bo sekonakele yo intombi shaya ingoma kunamahubo kaNomkhubulwane namhlanje awasekho ngoba kwafika isitha sawacisha uNomkhubulwane wayenamahubo akhe kwazi ukuthi wayehutshelwa wona kuphathe nomthombo kuhambe kuyonikelwa entabeni kufika izinyoni zezulu zidle intombi mase ibuye nemvula namhlanje isenzeke leyo nto yangacelwa kuNomkhubulwane kuphela bamabhodla khona idalo ekuthiwa uguqa abadele uShembe ubhalile ngazo guqa abadele ingakho nenkosi eManazareth uma iqhamuka sithi guqa abadele usomganisi maphuza imvula aphinda ikhafule ngoba idalwa semvula kwakwekuthathwa inkomo bamabhodla engacelwa kuNomkhubulwane kuphela kwakwekuthathwe nenkomo bamabhodla kuyiwe entabeni laba abantu babe connected nemvula lapho kwakuyinsizwa nsi nakhona kwacaca futhi uma kunensizwa eseke yambatha nomuntu wesilisa ngaphandle kokuthi baganane noma kwaziwe ngosiko lwalwenziwe endulo nakhona isibuso sasicelwa kuphi bamabhodla enkosini yesizwe uthathwe inkomo ezithizwe kuyiwe entabeni lihloma izulu bamabhodla lishaye lezi inkomo lezi dihlinzwe bamabhodla kubuye nenyama mayisiyaqala madoda masiyayikhafula umnikazi wayo kunemvula eyisimanga namhlanje ayisenzeki lento ubungcwele bethu maAfrika buyobuyiswa yithi ngokuthi sibambisane kunjalo ingakho kuze kuthiwa noShembe umphuzo wemvula aphinda ayikhafule aphinda ayikhafule uguqa abadele isidalwa sezulu akuyo uNomkhubulwane kuphela sikhona esinye uguqa abadele ngoba kubalekile bamabhodla ukuthi sizazi izidalwa zethu nokuthi ixhonywana kanjani nazo yayinhle into yethu bamabhodla shuthi kwakuyiwona mkhuleko wabantu abamnyama lo injalo impela indlela bekhonza la bamabhodla kuzubusika manje angithi kuzobanda naManazareth namanye amabandla azoqoqana ahamba ebuhleni mina sazi ukuthi inyanga yasiphi isidalwa kobe kuyinyanga kaSodoma June July isikhathi senhlambuluko ukuthi kumele kuthethelelwane ingakho eManazaretheni abafazi bababodwa intombi ziba zodwa amadoda abawodwa obaba banomzana bababodwa umqalo wendlela babamabhodla uzamile ngayo yonke indlela ukubuyisela umuntu omnyama osikweni la kubo kube ngoba thina bantu abantsundu ngoba sibona abantu abamnyama ngithatha ukuthi siyazidelela nje masingabantu abantsundu ngoba amabhodla uNkulunkulu ngisho ngithi uyasithanda ngizwa abantu bethi hayi kusho ukuthi uNkulunkulu akathanda kusho ukuthi lo uNkulunkulu umlungu uNkulunkulu uyasithanda bamabhodla bangaki noma zingaki izithunywa zikaMenze ezathunywa ukuthi ibuyisele umuntu omnyama osikweni lakhe kodwa zajike zadayiswa yithi zabulawa abamhlophe bapho uMama Nongqawuza bapho iNotch Mgijima ubaba uMudli Mafa Shembe idalwa zezulu umenza wayesikhiphele zona ukuthi zisibuyisele zazikhuluma izwe lodwa azange silalele zisibuyisela kwemvelo ngoba konakele mina ngiye ngisho ngithi uNkulunkulu uyasithanda yithi singaboni and awuyiboni into enhle mawuyiphambi kwakho uyibona ngoba isingasekho baba ucreate umuntu akade sinayo izolo sonke simbonanga sasithi uyagula ekhaya kodwa mhla sihambile saqala sabona ukuthi hayi man besinenqwa imani ngoba uyibona into enhle mayiphambi kwakho nakho lokho mhlambe kukhozwa ukugudluka kwemvelo ngoba imvelo iyakhanyisela if kunento noma isidalo esiqhamukayo kunjalo impela bamabhodla kukho kunye and angazi ukuthi kuyothiwa ngabantu abamnyama ngoba kuvele kuthiwa siyagula emakhanda kuthiwa siyahlanya emakhanda kuthiwa yikho lonto wawuphi no kubalekile ukuthi usondelane nemvelo ukwazi ukuxhumana nayo iyangivulela imvelo kwezinye izinto eziningi konakele kakhulu bamabhodla ngivele ngazi ukuthi mina ngizothini ngoba
konakele. Yeah. Baningi obaba create umuntu abakhuluma. Ziningi ithunywa ngokwehlukahlukana kazo zakhulunywa ayilalelanga namhlanje basekhona abantu abasakhuluma ukuthi hayi asibuyeleni emuva kodwa still akuzwakali even ngisho ubaba uzwilezwe uhadebe imboni naye ukhulume kakhulu ukuthi abantu ababuyele emasikweni abo ababuyele impandeni zabo still akuzwakali bobona ngoba engasekho naye hey angazi into ezithiwa nje bamabhodla. Hayi siyabonga wakithi ukusicacisela. Uthinta indaba enkulu mawuthinta indaba kaMqalo wendlela ukuthi wabamnyama nambana ngoba mhlophe. Kwaphinda kwazoba ubaba uCredo Muthu bakhulumile kakhulu abantu abazange futhi bamlalele. Abazange futhi abantu bathanda ukumlalela. Baqala ukumbona ngoba engasekho. Konke ke lokho kudala lokho ukuthi sizilibele ukuthi singobani. Isystem yabamhlophe iprogram kakhulu abantu bakithi ukuthi bakholelwe kakhulu ezintweni eziqhamuka nabagama ngezandla. Ingakho namhlanje siphimisela ngamathe izinto zethu zakwantu. Ngamanye amazwi ngizama ukuchaza ukuthi namanje nje basikhuluma lapha khona bazothi sidakwe yigudu. Kodwa ke lokho okungasasigqiza iqakala because siyazi thina ukuthi kunezinto ezithi mayikhulunywa ezifika emveni kwesikhathi kwabanye abantu. Asisovuka kanye kunama slow learner. Kunabantu uthi mawukhuluma into manje avela iphikisa. Ingakho sibalula lento ukuthi mawulalela inkulumo kumele ukuthi uyiphinda phinde because ngeke ukuthi inkulumo uyizwile uyidlale kanye noma kabili. Akuyivakashele nje mhlamba amahlandla azabe emahlanu. Kuyikhana uunderstand ukuthi lento ekhulunywa la iphethe yiphi into. Uthini umyalezo la? Because umqondo womuntu uke wayichaza umfoka Mondisi usebenza ngokuthi uphinda phinde yonke into mawuyifunde empilweni kumele ukuthi uyiphinda phinde. Kukhona ababuzayo ukuthi mhlambe inkululeko nje umuntu okuphuma emzimbeni. Why ungakwazi ukusikhulumela nomama ekutheni lezi zinto ezabhekiswa phansi abamhlophe zikwazi ukubuyela kuthina? Why makukuthi umama noma lezi idalo okhuluma ngazo abantu abamnyama zingakwazi ukusivikela thina as bantu people? Angeke inilamandla onawo wasebenzisa ukuthi uyokhulumela isizwe sonkana kumama uthi mama naku la sibhajwe khona manje. Lo mbuzo I think bawubuza ngoba banayo inkolelo ukuthi umama unomphethokazi angakwazi ukusikhulula isizwe simnyama. Mhlambe ngifuna babe neunderstanding abantu ukuthi ilele kuphi lento lelele khona. Ngoba baloke bekhala uNkululeko uNkulunkulu umpha amandla angaka waye ngakwazi ukuthi ahamba ayomela isizwe lapha kumama unomphethokazi empini yakamoya. Hey bamabhodla wathinta indaba ejulile kakhulu. Yes. Ungewena wedwa uhlangana nalombuzo. Yes. Nami sengingahlangana kaningi nengana ngawo. Hey bamabhodla ngihlanganile nalombuzo kaningi kodwa impendulo yami bilokhu ithe khumbulani phela endulo ukuthi besiconnecta kanjani. Umoya kaNkulunkulu uzokuresponda kanjani ungcolile ongekho kwisource. Khona babuza ukuthi abamhlophe bacindezela kanjani uNkulunkulu ekhona makuukuthi uyasithanda. Bamabhodla dake sayithinta lesathi kuzofika abamhlophe kulelizwe. Ziningi izanusi ezakhuluma ukuthi kunesizwe esizayo. Isiprofeto selembe. Yes. Nelembe nalo kwangelona lodwa baningi. Kwakuthiwa kuza abantu abamhlophe njengelanga. Ngokuthi babe ngakaze bayibone into emhlophe. Babetha yikho lonto. Yes. Ngokuthi babe ngakaze bayibone into emhlophe. Baba mabhodla uNkulunkulu makuzokwenzeka something ezweni uyasikhipha isixwayiso. Yes. Akukhiphe ne direction ukuthi abantu kufanele benze kanje. Ziningi izanusi bamabhodla ezazi ikhona. Njengoba namhlanje basekhona abantu abasambulelo bakhuluma ukuthi kubi abantu ababuyele impandeni nayi digital ID. Even ngisho ubaba uMqalo wendlela wakhuluma ngezimpi ezizokwenzeka ngesikhathi sakhe. Namhlanje imbhalo yakhe isekhona. Kodwa still umuntu omnyama akafuni ukuyihlupha nokulalela. Nithi uNkulunkulu akenze njani? Uyabathuma abantu ngobuningi babo. Banka bakhuluma ilanguage eyodwa. Bamabhodla bangaka abantu abakhuluma ukuthi akubuyelwe emumva.
ngake ngezwa insizwa ubaba uMuzi Duma ethi ikhona into asangenzeka uma ngase kubuye insimu kaNomkhulwane ikhona ushintsho lingenzeka emhlabeni nami lo ngake ngakuphinda ngathi ebafowethu kunemkhosi ebiyenziwe ngasenzeki njengabantu ke hlala ethi hlangana egroupini sibe ne WhatsApp call sike sikhuluma ukuthi yazi insimu into esiyaye sidingideleyo kaningi sengize ngathatha iqinqumo sokuthi no man asambeni siyokhala la kwaqala khona impilo ya ingakho bamabhodla uzona segroupini kukhulunywa indaba ukuthi kiwolwane impela nje bengisathi ngizongena kule impela ingakho bamabhodla ilento ibuzayo manje ukuthi why ungabakhulumile yes ingakho sengithe no noma ngathi ngiyaphapha kuzothiwa wena unikiwe yonke information unalo lonke ulwazi iwoncisha abantu ulwazi uwomela uthatha abantu bekhona nawe babona abantu ukuthi kwenziwa njani ingakho bamabhodla ngithatha abantu ngathi bafowethu ngicela sihlanganisele amakhanda ngomningi bethu izweni konakele kuningi okuzayo cela sihambe siye la kwaqala khona impilo ngoba yaqala lapho olwandle kubantu besifazana abayisikhombisa abaphuma emanzini siyokhala khona ukuthi nakho kufa nalizwe lonakele nakho libhubha imoya yazenzela ezweni lakithi siyokhala manje yes kwimvelo ukuthi thetheleleni kubi yeba silalelanga kumanje sikhuluma nje mamabhodla kuziliwe manje ibatshelile ngathi hey joba konakele nje kunjena ukuze sibe namandla nathi sifike sizwakale lapha bangene kwi-fasting asifaste sihambe siyodla ukudla kokuqhamuka phandle baphumile enkalo zonke athi hambani bafowethu niyothenga komama badayisa emgwaqeni thenga ubhatata amadumbe sidla ukudla obekudliwa okhokho sidla ukudla okululo okuqhamuka phansi emhlabathini ukuze masifika lapha sifike sizwakale ngoba sizofika sinamandla emvelo ukudla okuqhamuka phansi hayi impela ngizwile kuthiwa impela kudilika ngisho igoli impela abantu abaningi basukumile ngobuningi babo ukuthi cha siyafuna ukuyongena emanzini siyafuna ukuyoconnecta nemvelo ngizwile impela Dumolelwanga ukuthi hayi engazuthi impela usuyayihola impela manje ngoba siyabona ukuthi konakele akho mali ke bamabhodla mhlambe ngithe ngiexpectile no lutho kapha umyalezo engushilo ngathi ngithe mawunemali yakho yokuthi ugibele uphathe izinto zokunikela hayi ukuthi kunikelwa kimi noma kunemali kepha ngikhiphela information ngathi thengani o1 no2 no3 kuba khumbula olwandle bamabhodla kunikelwa ngemali yes kunendlela yakhona ile bengifuna khona phela ukuthi njengoba uhamba nabo ingalendlela abasebezokwazi ukupractice lento noma ukuexercise lento yokunikela olwandle njengoba uhlezi ukhuluma kibatshelile ngathi thengani bona obhatata namadumbe ukudla oqhamuka phansi nama-aphula nobanana nithathe kakhulu lo banana lo uthanda ukubahlaza lo ongavuthwa kahle ubona original ngathi phathani lokho kudla oqhamuka phansi konke asiqoqe bakwethu sihambe siyonikela ngakho lapha kunamasiko akhona ke engeke ke ngize ngiwakhulume la ngesimo sokuthi ezinye izinto zami waziyafihla ukuthi uthetha uthini uyaye uyikhulume mina ke ulwazi abantu angilincisha bakhona sebehambile eqala abanye babuya nezimpendulo ukuthi ekhaya kwenzeka ukuthi nokuthi testimony yes maningi ama testimony hayi ukuthi kunemali ozoyikhokha ukuze ngikunike nolulwazi cha kepha nginalokho ngiye ngithi ngilekeleleni kwi-airtime na kwi-data yes ngoba ngiye ngezwe ukukhuluma nendaba ukuthi fakutholakala i-Wi-Fi ngoba baningi information abantu abayifuna ngabanika ukuthi kwenziwa kanje uthetha uthi naye indlela okwenziwa ngayo uma ufuna ulwandle likurespond ukuze ubone ukuthi kuyaphila awuyi noma inini kuqala ku12 o'clock ekubheke ezantsi u12 o'clock wasebusuku izikhathi ezisetshenziswayo mawuyonikela olwandle ngokudla okuqhamuka emvelweni ngibanike nama instruction ukuthi ukhuluma uthi uthetha uthi ngisuke ngigarantile bamabhodla ngeke ungabuyi nempendulo mawenze ngalendlela engisuke ngisho ngayo yes ingakho ke bamabhodla sengithatha abantu ngathi asihlanganeni bafowethu hambeni siyokhala sonke la kwaqala khona impilo ngoba konakele bamabhodla uselapho nje siyofisa ukuthi koyoba uhambe nabo baba bafike basicelele isizwe lapha
ilokho impela kusithathe wasibeka lapha hayi ngoba siyofuna umcebo ngibatshelile ngathi yebo sixakekile uzoceba isizwe sakini sihlele ezandleni zezinja kumele siyokhala manje ukuthi umhlaba ubuye ukhulula isizwe lapha nesandleni abantu manje mababone ngoba ngiyajabula abamaphodle yebo siyakhuluma kanje siyathukwa kodwa hey mina ngimangale kabi mangithola sengithintwa nabanye abamaKristu ayibaningi bamaphodle ngifuna uqamba manga khona umunye othe kuleko ngiyakuzwa mina ngumfundisi kodwa manje ngiyayibona impela ngiyezwa noma uchaza kodwa manje kuyasinda ngoba ngiphila ngawo labantu mangibatshela liqiniso ngizolamba hey ngavela ngangazi ke nami ukuthi ngizotha kenze njani kodwa uthe kuleko ngiyakuzwa ukuthi thini and lento isho yiyo ngoba nathi sikhule ngayo kodwa manje labantu esengibakhandile ngabafaka lomqondo bayangondla ngiphila ngapho hey kodwa kungithokozisa kakhulu ukuthi bakhona abantu noma sithukwa ngiyajabula makukhona abantu abathi siyayizwa lento esinishoyo hayi ngoba singayizwa siyayizwa lokho nje kuyangijabulisa kakhulu so ingakho singithi asiqoqaneni bafethu siyokhalani sonke la hlanganisa ngendlela ongahlanganisa ngayo sibonane la engisho khona indawo ukuthi kuyohlangana khona kuhanjwe kuyokhala kunendlela yakho ekuthethwa ngayo kunendlela yakho okugqoka ngayo ugqoka uhlonipheka awugqoki noma kanjani ngoba konakele bafowethu and kuningi kuyeza baningi abantu abambulelwa akusimi ngedwa and mawuthi yabona ukukhuluma ilanguage eyodwa and nami ngilokhu ngishile sibaningi ukuthi bafowethu atshaleni atshaleni manje singathi sotshala ngoba ubungozi sebuse eminyango usuthi yaqala uyatshala uzoba nenkinga mfowethu iqiniso lelo lishoyo ingakho ke sithi siqhuquzela lento yokuthi uma sithi ake sifune sithole because unkululeko nomabhodla izona izinto abayiqhuquzela kubantu kakhulu ukuthi masibuyela kwimvelo ake sifingqe imkhono sibuyele lapha na enhlabathini ingakho ke la kwa ake sifune sithole sineyinhlelo manje eseyiqalile zokuthi siya kanjani enhlabathini senza kanjani ukuthi sikhuthaze abantu ukuthi ababuyele egejeni ekulimeni ukuze yonke into esikhuluma ngayo uma iexercise walapha dumolwelanga ukudla kuphumela lapha emhlabathini kungene emzimbeni womuntu ngoba siyathotha abantu abaningi balimele ilokudla okugcwele izitolo balimela abantu izilwane abazidlayo njengeinkukhu iqaphu ezitholakala laphana emafrijini sezathatha isikhathi eside umzimba womuntu udinga inyama efresh enegazi understand so manje abantu abaningi bayagula namhlanje ngalento yokuvila into eyaprogramnywa kakhulu engqondweni zabantu ilento yokuvila so ngiyathokoza kakhulu namhlanje ukuthi usukume ekutheni makukhona into oyikhulumayo bese uyayi-exercise leyo nto ubuse uyayi-implementa so kushuthi ngenye indlela iprogram yakho manje sifike kwi-implementation letha lo nje abantu mfowethu abantu abayinganxanye bengemanzi abazothi ayikho lento ekhulunywayo kodwa laba bazoqala ibona bazobuya netestimony unjalo njengalabo dada abawu2 abahamba beyo exercise lento ekhulumayo njalo yokuthi yenzeka ngempela yafika yenzeka babuya bengawuvala umlomo babuya behefuzela bengitshela babamabhodla einto esibona olwandle yamangalisa so ke abanye abantu ke bazuthi mawenza izinto ezinjena lama rituals mhlawumbe into ozoba umoya bomnyama isitha sasifundisa ukuthi yonke into yethu asibuke njengento yobumnyama amanye amazwi sizama ukubonga ekutheni mfethu udlule nakulokho sisaqhubeka nje sesizoya nalapha ekutheni size sigcine siyovala kodwa nje bengithi ngisazoyithinta kanti usuzongena kuyona yokuthi ngizwile ukuthi ziyaviva zibheke ngapha impela olwandle ngokuhlukahlukana kwama province so ngamanye amazwi mfethu sofisa ukuthi ikhule lento izifinyelele kwabaningi vele ke yonke into kuba khona la iqala khona if ingabi khona abazoyiqala abekho abazoyiqala cha siyabonga kakhulu mnewethu ukuthi kulolu hlelo mfethu lokucacisa ucathulisa abantu ngoba into esemqoka kakhulu ukuthi sibacathulisa abantu bakithi sizwe simnyama
ukuthi umasikhala ngokuthi why ngoba thina kuthiwa isihlalo sikaNkulunkulu sila eAfrica, specifically eSouth Africa, bese sihlupheka kangaka. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uyicacise lento mnewethu ukuthi abantu abagudlukile la uNkulunkulu ayibabeke khona basukile kwimpande, ngamanye amazwi basukile kwisource, uyabona. So yonke into operator ngesource, uyabona. Wakwayichaza ke nomfoka Khabazela la sikhuluma sine conversation ukuthi iketela lele linesithebe, uma ulisusa kwi-social isithebe amanzi awabili, you understand. So asikho ke isidingo sokuthi sikhale ngoNkulunkulu. Ngike ngakhuluma ke kwabanye khona lapha emagroupini bekhala ngenhlupheko nangazo zonke izinto abayibonayo. Ngase ngichaza ukuthi ke sometimes ezinye zezinto asimusa ukuthi masiyilanda thina bese sithatha umuntu esiukhomba uNkulunkulu, because uNkulunkulu uziphelelise ngawe. Unjani phela Okwakho ukunderstand ingqondo, ukuthi ingqondo yakhe isebenza kanjani. Ingqondo yomuntu iyona elanda zonke izinto ibeke phambi kwakhe, kuhle noma kubi. Ingakho ke sithi ke isinqumo somuntu sikuyena. Mawubona umuntu elimala kusuke kuyena olandele yonto. So ngike ngaze ngenza umzekelo ke lapha mfowethu ukuthi mangabe uthuka umuntu noma uthakatha umuntu, uma ngabe lo muntu esephindisela kuwena uzokwenza njani? Uzothatha umuntu ukhombe uNkulunkulu? Ubani olandele yonto? Wena. uNkulunkulu kubeke phansi omthunzi welanga ukuthi yonke into oyi-applyayo noma oyi-implementayo enza sure ukuthi u-implement izinto ezipositive ezinhle, ngoba imvelo operator ngokuthi utshaleni kwaMilani. If utshala okubi kuzomila okubi, mawutshala okuhle kuzomila okuhle. Ingakho sigqugquzela lento yokuqola ukuthi abantu abamusa ukuthi emzini womuntu makutshaliwe nje uyabona umuntu uhlale egadile ukuthi ukotapeya walapha uyavuthwa, amapetshisa lapha ayavuthwa. Useyasuka uyagijima umuntu uyogibela esihlahleni lapho uyayikhelela nje ukotapeya ngale kwemvumo. Ngelinye ilanga imvelo mayise iphendule responda, kuhlephuka igaya phezulu umuntu eyaphansi ngekhanda etsheni, kuqhuma ubuchopho, bese beyaqala abantu bathi uNkulunkulu njani, bethulethini. Kanti yonke lento enkathi yenzeka ilo muntu bekade landa le problem eyisondeze eduze kwayo. Angifuneki ukudla isikhathi sihleli namhlanje kakhulu ezintweni ezibuzwa abantu. Ya, ngoba angifuni sibashiye emuva abantu ngoba bayahlupha lapha kuma comment section. Ya, kunabantu ababuzayo, I hope wabaphendula. Kwasukuba nomehluko ukuthi ke kwaba nama debate ukuthi umhlaba cha uflat. Nami ngiyavumelana vele nalabo abasho njalo ukuthi umhlaba uflat. Kahle kahle into eyenza ukuthi ubone ngathi ibhola umhlaba unalento ewukhavile. Unjani phela? Sikwi-tray ekhavwe ile bulb ne. So ke kunembuzo ke eqhamukayo ukuthi ke so mangabe kunalelo kunjana kukhonani ngale kwayo. Abaningi ke mabekhuluma nami ngokwe research yami bathi siphakathe emanzini. So ilapho ke la ngifuna ukuthi ke wena ngokamoya uyavumelana inalezi zinto esishoyo ngokubuza kwabantu ukuthi umhlaba uflat, ngale komhlaba kugcwele amanzi. And lento yama ice wall ngizofisa ukuthi uyicacise mfowethu, baningi abantu ababuzayo ukuthi kukhonani ngale kwama ice wall. Ngabe kukhona inidalo ezinye iphila ngale kwama ice wall? Uke wafika kumfoka Duma. Njani phela? Ya, amagama aqala ngo-D. Umfoka Duma wayicacise ice wall ngoba babekade bebuze kwivideo yakho. Ngase ngithi mawusufika nawe ngizokubuza ukuze sithole ukuthi lento esikhuluma ngayo iyona iyahambisana yini. Unjalo. Sifisa usicacisele namhlanje mfethu ngalezi zinto esengiyibalile ukuthi umhlaba uflat, kukhonani ngale ko-ice wall. Baba Mabhodla, impela kunjalo. Uke wangithinta impela ngikusho lokho umfoka Muzi. Nanokuthi khona lapho ake wathinta khona indaba ukuthi imuni njengoba ilapha isemanzini. Ngoba ke mina ngumuntu uyayalalela ukukhuluma kwabantu mase ngiyahamba ngiyofuna
mangibona ukuthi angitholi ngoba khona izinto uyayize uthi yazenza ungakwazi ukufinyelela kuzo ngesimo selevel okuyona ngokwa spiritual ngoba lento spiritual inama level ahlukahlukene khona abantu bamabhodla abaphiwe ngaphezulu ngendlela eyisimanga ukuthi kunomuntu okwazi uthehleli kanje thola ukuthi spirit yakhe siyayaluza sifuna ulwazi uyaconnecta nathi uhlili angafiki mina lapho sadinga ukuthi ngilale angithi yabona ukushiyana kwama level kunomuntu bamabhodla othi ehleli omunye uguduze emkhathini omunye usemanzini omunye ukuphi nakuphi ufuna information lento ophuma emzimbeni inama levels amaningi ukwazi ukuyihlukanisa igabe eziningi yebo imvelo yonke njalo iphethe lokho babamabhodla uke wayithinta umuthi baba uduma lento ngathi ngithi sisayikhuluma naye ngathi ngisafuna ukuthi ngeke ngiyifune kahle lento ngazama ngokwami ukuthola isiqiniseko neshow yalento ukuthi njoba kuthiwa imuni semanzini babamabhodla ngihambile ngaya in the moon gaxake ukuthi hawo ngoba kona inkanyezi kukhona ilanga kukhona kuningi kanjani ngesimo sokuthi baba umabhodla ingakho ngithi makukhona la ngihlukana bangihluleka khona lo moya ngembethe ngiyakwazi ukuxhumana nawo wawusuthi mawufuna ukubona lento phinde ezantsi omunye izothi inganekwane le ngobani akakafiki le level noma ingaphezulu komqondo wakhe into mayingaphe umqondo wakhe asisozo yamukela abamabhodla ngathi uma ngiphinde ezantsi yabona abamabhodla ulwandle angithi alibona ligubha amagaga khona indawo lezi indawo zikhona ayiyodwa khona indawo la ulwandle lifike ligoqane khona manje lalizungeza khona amanzi rotate kunembobo leyambobo ayigcwali kodwa libo ulwandle likhulu kanganani iphakathi nalo kwethu wawusuthi lo moya ngena kule mbobo ngifuna ukutholana lento ebishiwo umfokaduma ukuthi ngabe yikho yini babamabhodla sengiye ngayibhala futhi kaningi nase pageni lami ngathi mangena kule mbobo mamabhodla ngaphumela emkhathini mangena embobeni into endidi ukuthi umkhathi ulapha amanzi ala kanjani ingaphezulu komqondo ngase ngibona ukuthi hayi man ilento lebishiwo yile ndoda le umfokaduma ngoba ngathi uma ngena kule yambobo ngaphumela emkhathini ya confuse lento ngendlela eyisimanga ngoba lokho kukhomba ngokusobala bamabhodla uyayizwa nje nawe lento ngena kule mbobo mina nginomqondo ukuthi ngizophumela kule mhlaba engiyaziyo ngaphansi kwamanzi kodwa ngiphumela emkhathini ka confuse ukuthi kanjani lento ingaphezulu komqondo womuntu akulula ukuyiaccept ama ingaphezulu komqondo ngase ngibuka ukuthi nayi lento eshiwe lento ngoba ngikusho lothi umfokaduma sometime unakho ukungitshela izinto ukuthi enkuleka awuhambe uyofuna 1 no 2 no 3 ubone ukuthi anginjalo nangempela ngoba usekaningi ithinta indaba ukuthi ubephuma emzimbeni ngeze impela uthi useke wakutshela ukuphume nasemini impela babamabhodla kunendlovukazi bamabhodla ekuthiwa uBoromis Queen Boromis umama we-Ice Age leya ndlovukazi inamandla ukuthi ngawufreeziza wonke umhlaba kuthule ukuthi du injalo impela isimo somuntu wesifazane naye ingamele uIce ingamele yonke indlovukazi uGaya ingaphakathi kuyo even ngisho indlovukazi orisha ashuni ingaphakathi kuyo ngesikhathi mina mangenze ngoba ezinye izinto ziyimfihlo bamabhodla astral projection ziyimfihlo akulula uNkulunkulu uba nesikhathi la sokuyisikhathi ukuthi kufanele ngivulele into ethile lendlovukazi bamabhodla ngendlela efihlakele ngakhona ziningi izinto ezingale kwayo eziningi asibala ama aliens inhlobonhlobo sibale even ngisho le ndawo engithi seke ngaya kuyo inemfula one diamond uyakhazimula umfula wakhona kunama pyramid egolide la kuhlala khona ama Anunnaki nawo ama Anunnaki bamabhodla azinhlobonhlobo ngendlela eyisimanga la ngithe kunama gods awu 500 yes okungelula
ukuthi uthole history yawo ngoba yikho ngisho kulomhlaba. Yeah. Hayi siyabonga kakhulu mne wethu. Sibonga kakhulu ukusicacisela because baningi abantu ababuzayo ukuthi yini yenzeka ngale kweIsol. Sesike sathi ukuyikhuluma nomfokaduma uyikhulume kakhulu leyo. Ukuthi ngale kweIsol kukhona eminye imihlaba la uthola khona ama-Anunnaki kuzoba ama-aliens zonke lezi zinto. So kunabantu ekufanele bayifunde lento ukuthi i-astral projection akuyona into eyenziwa nombani. Yabo abantu abaningi ngike ngabuza omunye ngathi mase nijula kangaka ngendaba ama-aliens senifuna ukuba ama-aliens because ifocus yomuntu kufanele ukuthi ibe kulento ayibonayo ephambi kwakhe noma ayifisa izungeze yena. Khumbula umuntu mezalwa uzalwa nesiphiwo sakhe efumbethe. So into edinga umuntu ukuthi ucheck esiphiweni sakhe ukuthi ikuphi okuphethe kwipackage yakho ngoba ikona owabelwe kona uzozophinda uyodlula emhlabeni. So kuhle ukufunda ngalezi zinto. So mawubona ke umfokaduma olwelanga ephuma emzimbeni nawe uzofuna ukuphuma emzimbeni. Yabo kanti awubizelwe kuleyo. Uthola omunye ubona umfokaduma naye njobe ethi uyaphuma emzimbeni usefuna ukuphuma emzimbeni. Izinto ezabelwa abathize lezo. Yabo ongeke wena ukwazi ukuyifanisa nabo. Nokumbuleleka ngamaphupho nangazo zonke izinto ubona ama-aliens abanye babona ngamaphupho. So akuyonto kanombani yabo. So iphiko ngeziphiko ezihlukene. So ke mfowethu ngithe ngidlule nakuyona le noma singazinzile. Yabona ngoba abantu abaningi aba-understand. So bese ngibuya ke sesizovala ngale. Engifuna ukuthi noma ngabe besithi sibalekela kangakanani kodwa namhlanje kudinga sithintile. Njalo phela. Unalabantu mfowethu abaloke bengimele ngendaba kaJesu ukuthi ngakubi right in lenkolo abakuyona yobuKristu noma akunjalo. But bengishalazela ngizama ukuyibalekela le ngoba ngiyazi ukuthi khona bazoxobeka. Kodwa kuyadinga ukuthi sigcine sikhulumile ngoba kukhona oke wangithinta wathi ithini indaba kaJesu baba. Yeah. Hayi wayithinti nxaka mabhodla. Hayi kwashuba kodwa ke sizothini phela ngoba abantu masibancisha lolu lwazi sizobuza ukuthi awu nase ninika ulwazi nase niphinde futhi niligodla ngoba nithi nisabane. Ngoba kufanele sikhulume lokho ngoba even ngisho bamabhodla uyazi ngifakele izinsuku ezedlule ngifile ithombe sami ku Facebook kwavekwa kwangena indoda yathi ukuze kulunge into zakho buwela kuJesu. How angikhulume ngaJesu ethombeni sami angikhulume ngalutho kuphela ngibhala ukuthi I believe kwindlovukazi nomkhubulwane. Yes. Wathi ukuze kulunge into zakho Nkululeko ukhetha inkosi uJesu Kristu. Awu athi ngibuza lo muntu ngimgcobe ngane kule post. Awu angabi ke ebhlungu ke nathi kodwa empeleni ukuthi sivuse abalele asisho ukuthi abakwenza ku wrong kuhle kubona ngoba kuyabasebenzela. Yes. Kodwa khona ungabasebenzile. Bamabhodla asiqale kanje. Yes. Uyazi ukuthi bamabhodla ngake ngambulelwa indaba yomkhumbi engawufica ngaphansi kwamanzi ngaleza ikhathi impela ngithanda kuphuma emzimbeni nakho ngibulelwa izinto eziningi izemfika nakogana ngafica umkhumbi ungaphansi kolwandle usumdala wathi ubona ngathi ngibona umkhumbi wathi lo mkhumbi yiwo lo wawuthatha omkhulu bakho nokhokho bakho igama lomkhumbi Jesus. Usekhona lo mkhumbi ungaphansi kolwandle manje. Yes. Lo mkhumbi yiwo lo wawuthatha omkhulu benu nokhokho benu beyoba yiqila. Yeah. Emazweni angaphandle abanye bephosa olwandle bashonele khona. Ibhlungu bamabhodla le nto angifuni uqamba manga. Ibhlungu ngoba amanye amathambo omkhulu bethu nokhokho bethu alapha. Bagijima amaRoma ngoba eqhatha nemvelo nemoya yomkhulu bethu ngoba nayo siya connecta naye ngoba iya connecta futhi nemvelo nayo bamabhodla amaRoma base bejika uHeru
owayedume ngelika Yeshua. Yes. Base bemenza uJesu base bethi igama lakho uJesus lase libulawa leli lika Yeshua. I real name ka Yeshua uHeru. Wala eAfrica. Leli lika Yeshua elomsebenzi ayophathisiwe. Kamoya. Ngiyazi abantu abaningi abakwazi lokho. Izobadidi emqondo. Bamabhodla uYeshua ufikile ko Cape Town unyathelile. Nakuleli unyathelile. Lwa muntu bamabhodla ubehamba wonke umhlaba. And amaRoma ngendlela laba abantu abangcole ngayo bawubulale bawuqeda into ethinta umuntu omnyama. Ngakho ngihlale ngithi yazi into noma incwadi mayibhala umlungu ungacathi konke ozokufica phakathi kunje ngoba kubhaliwe. Ayikho into yobhala umuntu omhlophe ebhala ngomuntu omnyama ebeyinhle. Ayikho. Hey. So kusho ukuthi ngamanye amazwi lo mkhumbi obizwa ngoJesus yona othwala okhokho bethu. Bebayigqila lapha. So laba afika ke khona ke bese befakwa yonke lemfundiso. Hey bamaphodla inzima lento yangisinda kodwa ngizoyikhuluma. Hayi khulume. Umhlaba makufanele ungizonde kuhle ungizondela iqiniso. Bamaphodla uYeshua yazi wadlule lapha emhlabeni. Uyithuna lakhe liseNamibia. Lalela kwenzakalani bamaphodla. Kwathi kushaya isikhathi ukuthi ahambe emhlabeni. Washonele United. Lwa muntu bewuhamba wonke umhlaba. Umedlulele United. Lwa muntu benabafazi enamakhosikazi. Kodwa ngiyafuna ukuthi mangibuya ngifuna ukugxila ngiveze igama lika nina la ngempela. Ngoba uMaria akusiyo nina. Kwakuumfazi wakhe. Kodwa ngiyazi izwe lizongithuka ngalokho ngoba kulandelwa kakhulu le anti ebhalwe lapha. Kwakuumfazi wakhe. Ngiyafisa nje impela mangibuya ngibuye nawo wonke amagama ngoba ngiyabhala phansi yonke information. Baba uMabhodla le ndoda yadlulele United. Itheme isedlulile United. Ngesimo sokuthi ube umuntu obenza izinto zenzeke. Bekhuluma izinto zenzeke, bebona izinto zenzeke. Kwathi mase kushaya isikhathi ukuthi adlule emhlabeni bamabhodla kwase kuthumela ithunywa kwathi wakuphuthunywa kiwe kubo. Kuphi? eNamibia. Baqale ngoba ukuzalwa kwakhe wazalelwa eMpumalanga. Naye uzalelwe lapha eMpumalanga. Umuzi waseNazareth wawulapha eMpumalanga. Ngiyazi ngizothuka ngalokho ngoba umlando wabulawa. Izinto eziningi ezazufakazi labantu bathi mabefika bayiqeda bayibulala nya. Ithele yandoda mayisidlulile kwathunyelwa igijimi zafika eMpumalanga umndeni awusekho usubuyela eNamibia. Mabefika eNamibia bawushiya umyalezo ukuthi akasekho emhlabeni. ENamibia bamabhodla kwangcwatshwa izingubo zakhe. ENamibia. Leli thuna lakhe eseNamibia. Angikhulumi ngalo Israel. Uqale ngo1971 mangaphosi lo Israel odumile owaziwa kuthiwa Israel. Akusi original Israel lo. Fake le yakhiwe even lapha kunamathuna amabili futhi khona. Nawa ngabona ongqo. Lele seNamibia ngathi lu original ngoba kwafa kweingubo zakhe kulo. Akukhulunywa lutho futhi ngalo. Into efihliwe leyo. Nelise United of America akukhulunywa lutho ngalo. Into efihliwe leyo. Baba Mabhodla kwenzakalani? Bamthatha bamfaka ethunini. Emva kwalokho baba Mabhodla njengomuntu obenamandla kwafika ama-alien asintshontsha idumbu sika Yeshua santshontsha bakwethu ayithi wavuka nisho ngakhulunywa kuthiweni kuthiwa wafa wavuka kwathini kodwa lapho ngolokhu ngimile ngoba izinto ngeyembulelwa ngiyibona idumbu sakhe santshontsha ama-alien kwase bethi mabefika bebona ithuna akholutho base bebuka indlela baba Mabhodla wayenamandla ngayo lwa muntu kwathi wakufuza ngabe lo muntu ufile uvukile kwathi wakufuza ngabe lo muntu ufile ngendlela benza izinto zenzeka bevusa abantu abafile kwase kuthi uvukile ngesimo sokuthi babengenalo ulwazi
ukuthi isidumbu sakhe santshontshwa ama-alien asaziwana namhlanje usaphile lapha yayisishawa ke lento isifaka umhlaba wonke ukuthi wafa wavuka ngiyazi umhlaba uzungivukela ngalento namakholo amaningi azungivukela athi hawangani kubhala ukuthi kwathini kodwa lapho ngimile ya ngoba phela ibona bebebuza ke iqhawe lami ngibanika impendulo ebebeyifuna lolwazi engilimbulelo bathi ngiyakubona kade uyishua yes ngiyakubona kade uyigudlu zami ukuyigwema kodwa ke sekufike ekutheni impela ngoba lokho ebebuzile ukuthi awagcina ukhulume washiya egcineni ukuthi njoba ke sengishiye kanje nakhona ithi yabona iphelele bangifuna ukubuya nolwazi olugcwele ukuthi kwenzakalani even ekhuleni kwakhe until ezengenwa umoya enza izinto zenzeka kwenzakalani ube nabafazi ube nezingane ukuthi kwagcine kwenzakaleni ngomndeni waphelelapha umndeni wakhe konke lokho ngifuna sikukhulume sigxile kube yikho eqale ngakho injalo impela baba ngoba ngiyezwa impela kuthiwa nabafowabo injalo impela baba enamakhosikazi kwakuwumnumzane yo amaRoma sibulele asilimazile kakhulu naleyo ukuthi bamabhodla kuthiwa wamithwa ngomoya engcwele no the trucklone iqiniso lemabhodla kwahlangana indoda nomfazi ngokwemvelo kwase base laba bantu bawuxovile umlando bamabhodla buningi baxovile dukiswa abantu kakhulu ngelelafa sike siveze abantu even ngiyafisa ngelilanga singakubalekeli manje sibaqonde ngqo sike siliphathe iBhayibheli sike sisho ukuthi uMoses real name yakhe kwakuba uJohn kwakuba nalo wathathwa zinqola zomlilo Eli kwakumuntu wala eAfrika wathathwa ama-alien ngesimo sokuthi ama-alien abefikela kubantu kakhulu ngalesa ngesimo sokuthi lo wayehamba naye ayikho into ayingayisho wayengeke kasho ukuthi uthathwe yiBhanoyi ngoba la ingekho le language ithi iBhanoyi ingakho wathi uthathwe zinqola zomlilo ngoba likhe elinye igama wayengalisebenzisa ngelilanga fast liphathe sihlale nale sibaqonde ngqo hayi siyabonga ndoda amadoda siyacabanga ukuthi ila sivala khona namhlanje besikhona namhlanje kakhulu ukuzophendula izinkulumo zabantu ama comment baningi abakhomenta ku YouTube baningi abakhomenta ku TikTok so sesivala ke ingane zakwethu ke uzohamba usearch lapha na epagini ufike usearch uthi ku TikTok mabhodla ke sifune sithole bese uphinda lapha ku YouTube channel ufike usearch khona uthi I know my story ila uzothola khona wonke ama video aphelele because lapha ku TikTok sisuke nje just sipost 10 minutes siyesibhaleke lapha ngezansi ukuthi to watch I full episode usungamove uye ngala kulama video amade ngapha ku YouTube siyofisa ke nganza kwethu kukhona konke sikukhulumile makhona abagxobekile sithi yobe vele ke masikhuluma kukhona bayohambisana nathi nganza kwethu kukhona bangeke bahambisane nathi is aware ngalokho ukuthi asisoze sathandwa ayibona bonke abantu asiyona imali ngamanye amazwi ngizama ukuthi ngigqugquzele esizweni sakithi esimnyama ukuthi asingeneni nganza kwethu ekutheni masikhuluma izinto ezifana nalezi bese nathi sithathela phezulu ezinye zazo bese siya implementa noma kungekona ukuthi mawubuka iPodcast yona yonke into oyohlezwe icosha lapha ku social media because I-social media iyingozi kukhona izinto ezinhle izokwakha khona izinto ezimbi ezizokulimaza so la ake sifune sithole kamabhodla siqhuquzela abantu ukuthi mababuyele empandeni ingakho uzosibona silanda abantu abafana noNkululeko silanda abantu abafana noMuzi Duma silanda abantu abafana noSozigidi oMama Maduma njalo baningi abanye abasazofika ngoba sizama ukwakha lento yesizwe ukuthi isizwe asibuyele empandeni ukuze sikwazi nganza kwethu ukuthi sibe protected sibhekene nesikhathi manje la sizobhekana khona nempi kamoya impi kamoya ke ilesikuyona physical njengoba sibona kulo Iran kulwa oAmerica izinto esingayibukela kude abaningi ngabanalo ulwazi ukuthi makuliwa lezi zimpi kahle ungayibona izungeza kude kubangwa iAfrica kahle specifically South Africa because South Africa igate lamazwe aseAfrica ingakho iSouth Africa isuppresswa kangaka because kuyazi ukuthi iSouth Africa once yakhululeka ukukhululeka kweAfrica yonke as a whole
ingakho ke uma ubuka izimpi ezilwa le kude, it's not about ukuthi zilwa zodwa ngoba kuyini kubangwa iAfrika enganza kwethu because ilona Kenani lelo njalo izwe loju nobisi uNkulunkulu ayekade elabela abantu abamnyama. Ngamanye amazwi ke enganza kwethu sesivala sizofisa enganza kwethu ukuthi sikwazi ukuhlukanisa iPodcast kanye neprivate kaDumo Lwelanga. uDumo Lwelanga mase sebenza ngomsebenzi wakhe, usuku uMabhodla naye sesebenza ngolakho uhlangothi, bahlangana kwiPodcast. So mangikhipha inamba nginikeza umuntu ngoDumo Lwelanga, umsebenzi kaMabhodla usuke usuwenziwe because ngagunyazwa uye ukuthi makhona umuntu ofuna inamba yakhe ngimnikeze. Kepha ke ma naye eneyinqumo zakhe ngalayithathayo ukuthi ziyagejana izinqumo zenu, musani phela ukubuya bese niza kimi bese nizofaka noMabhodla because uMabhodla usuke engekho ngenkathi kuthathwa lezo inqumo. Ngamanye amazwi ke ngizama ukuthi sibuyisane nganza kwethu ukuthi si-understand ukuthi iPodcast ifana nomsakazo. That is why umsakazo uthi ukulanda kwami umuntu uyayiqhelelanisa nezinto ezisuke sezenzeka behind. Ngokunjalo nakaMabhodla kunjalo nganza kwethu because kusuke sekunamanye ama decision asuke sethathwe emaceleni ingasekho iPodcast. Ngamanye amazwi ke nganza kwethu before ngiphume ngizocela ukuthi umfowethu uDumo Lwelanga abeka wakhe okuvala bese sikwazi ukuthi sivalelise nganza kwethu. Baba Mabhodla siyabonga kakhulu podcast yosuku lwanamhla. Yes. Sibonge ke nababukeli abebukelele ichannel. Yes. Ngiyacela nje ukuthi ngishiye inamba yami ngamabomu ukwehlisa imthwalo. Ngicela ukuthi nje inamba yami ngiyishiye ithi 065 607 9052 065 607 9052. Bakwethu ngiyafisa ukudlulisa lokho. Ama message maningi ngalendlela exakukwenza. Yes. So abantu abafika nemibuzo othola ukuthi uzo send message kube khona abanye abazosenda futhi over and lapho ugcina sengasamboni and ama message ngilokhu ngiwaphendula kancane. So into engiyenzayo umuntu ngiyaye ngimnika ilink ye group ngiphinde ngizama ukum-add egroupini ake sizifune sizithole. So mawubona ngakuphendula kungakuphathi kabi lokho. Kodwa makunodaba oluphuthumayo ol serious ngempela ngicela ukuthi umuntu angisendele iSMS. Hayi umuntu kodwa ozongihlupha ngokuthi athi ufuna ukuthwala athi ufuna ukujoin Illuminati nani cha lokho angihambisani nakho. Ngifisa ukusho nje ukuthi angihambisani nalezi zinto zezithwalo, ngeke ngize ngithatha abantu ngibafaka ehlathini. So mawuze ngalowo mqondo hayi ngeke ngikwazi ukukusiza, kodwa makune information oyidingayo noma kunesimo esiphuthumayo mhlambe ubona ukuthi mhlambe ngakulekelela kuso ungangithinta as SMS. Makuno double phuthumayo mawunembuzo ungangibhalela kulontonje ushiye kanjalo ngokuphendula ngesikhathi ngiphendula ngaso ngoba abantu baningi. Baba Mabhodla bonge kakhulu. Hayi ke siyathokoza, siyabonga mne wethu. Sibonga nje isikhathi sakho mfethu othe wasithola namhlanje ukuthi usuke kude uzozofinyelela lapha kwiPodcast. Lokho ke kukhombisa uthando labantu, kukhombisa ukuthi lento yenzayo ubizelwe kuyona. Bese sicela ke futhi nathi sesovala enganza kwethu ukubonga kakhulu isupport kubafowethu abaqhamuka lapha ku YouTube channel. Siphinde futhi sobonga isupport bafowethu abaqhamuka lapha na TikTok abangena lapha negroupini. Ake sifune sithole WhatsApp group because lapha egroupini sisuke sesiyokhuluma ngokuthi izinto esizenzayo noma esikhulumayo sesiyozenza because into esibulele kakhulu lapha mfoka Dumo Lwelanga thina abantu abampisholi lento yokukhuluma izinto singa implement. So ke siya exercise kakhulu ke leyo eyokuthi asikhulume bese siphinda futhi siya ensimini siyo implementa ke sinenhlelo ke lapha na kaMabhodla eqhubekayo lapha na WhatsApp group. Ukhona noDumo Lwelanga noma engaveli njalo ngokuhlukana kokusebenza kodwa ke sintwinye because khona abanye aba-allocate oyena egroupini kube khona nabanye. Sihleleke lezi zinto zakamoya enganza kwethu indlela zokunikela siyaqonda ke futhi masifika lapha egroupini enganza kwethu asibona abantu abasuke beqhamuka enkolweni eyodwa. Siqhamuka enkolweni engafani, khona abaqhamuka eLuthela, khona abaqhamuka eWeseli, khona abangamaziyoni, khona abangamaNazaretha.
So into esifisayo lapha namfoka Dumolwelanga egroupini sifisa lento yeunity, sifisa lento yokuthi abantu abaqonda ukuthi babuyiselwa back emvelweni. Akuthina ke sonke siyovuka ngesikhathi esisodwa enganza kwethu. Ukuvuka komuntu siyovuka kulesi sikhathi kuye khona abavukayo esikhathini esilandelayo kunyaka olandelayo. Abanye bovuka ngo2030. So siyafisa enganza kwethu ukuthi sicathulisane because once afaka lento yezinkolo kulento sisayifuna sithola. Khumbula khona abafika ngokuzofuna ukwazi ukufunda ukunikela. Njobe suke ekhuluma uDumolwelanga. Khona abafika ngokuthi lapha bahamba bayothwasa ndawana thize. Baphume entwaseni ngokuthi kunezinto engahambanga kahle. Kunabafowethu ke buye kulekelelwane kuchushiswane ngalezo zinto. Njalo. So manje make safaka le yamasonto enganza kwethu sisuke sesilekeleka isitha because iweapon enkulu yesithi politics nesonto. Ngoba once entweni eniyenzayo nafaka lezi zinto zombili esengiyibalile. Seniqalile ke manje nizodebate ngalezi zinto. Umbuzo uthi egcineni bese nizuzana. Nifika kanjani entweni enifuna ukufika kuyona? Asisakwazi ukufika. Sibanga into emile manje. So siyacela ke nganza kwethu ukuthi sihloniphe lo ndima masingene emagroupini. Ngingekhohlwe ke nganza kwethu ukuthi ngibonga abafowethu abaloke bekwazile ukuthi basifande kwi-podcast noma ngeke ngibamention amagama abo. Kodwa siyacela ukubonga kakhulu kubafowethu abakwazi ukuthi balule isandla ekutheni umshikashika esiwenzayo ube impumelelo. Siyazi ukuthi ke abadala baye bathfane kuphonse ngenhla beswemukela ngezansi. I think umfowethu omunye okwazi ukungenelela kulento esiyenzayo understanda kakhulu izinto ezifana nalezo. Ayike nina ke benkashana kaMenze niphuza umlaza ngameva. Enhla nasezansi nganza kwethu sesiqoqa amasakazana ethu sinomfoka Dumolwelanga. Sesibone size ngaye. Sithi kini nonke okumhlophe konke. Amako. Ake sisifune sisithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV.